Ngoba nebhadi ke nokho washaya umkhonto wakho waze ekhaya kodwa namhlanje uthale khona nonko yabona namhlanje khona unkotha siyabona ke ijuba uthamalangabi ke siyabona Chipezeze ukapteni wabo udume kakhulu ukuthi abe uzwa khona manje lapha bazinto zonke uthi sikithi laso lapha ukhona uJohn uyabona uJohn manje umdibela mukone ngoke uyingozi kodwa uChipezeze ubamba yonke into ayivalile esakeni khona vela Jomo lapha namanje umdlabene ayikhona lizophela ngaphandle lapho mningi lapha eshaka sakule yena futhi lapha bathi siyamthinta nje ngoba lapha urade me phela phela sesane ozoli thinta kahle futhi ngeke ucheza bona naye sinikeze ngofana naye ithanda noma awile kuyena futhi usesane Chipezeze dangashe ngiyobhala phela alowethu 18 la vega nokho donza vida phela ishe kona ngempela waqala manje ukhombisa into zakhe adume ngabe lapha ayithinda lavela phela ngaphandle lobola bekade kukhona Orlando Pirates langithi lapha noDepo fakahle kakhulu kale emuva ukuthathwa futhi elithini lapha yena makhokha maze makhokha futhi lapha elincane nje kancane umakho basayida phela lapha akekho namhlanje uMaswanganye usiyamina le edlala kahle kakhulu lapha kodwa sibona ikhona ebhentshini nawo kunandlela zokudlala lapha ikhona zamenzi ukuthi ke ingwele zasemanzini stande emanzini standa emanzini njengengwele nandike makunjalo la ukhona Van Rooyen uthi ngiyokora lapha umabelele uChipezeze uphambili manje kahle kakhulu wona ukuthi bazokwenza namhlanje ulisebalukhulu lo uyabalandela nje namzoma ubona phana amakhanda aphezulu noJohn Mokone ephusatha kulana futhi futhi uJohn Zekhoba nayithanda ephambi lapha nalisukede wakamdlamini ekonakela phana ulisebalukhulu eliveza nje lapha esisese kumakhawula namakhawula manje nikeza sokulela inkundla kona futhi umakho nje balivini cha Timasialo ke fana siyalimbala navela phela ithuba liyavela ngempela kodwa bathini damela usebuva alene kude nalo ithuba wayitima lapha phela ngaphandle angivela nje ukuthi wazofaka lapha esikhaleni nakasikho asikho isikhala bajika abantu ngosikhala singekho bazophimba nangeqheba lapha ephethe isiqhebo ngeqheba la sesane Dlamini awusekhulu ke manje ethi ngibuyele emuva ke lapha qhamuka futhi ngibofungana wathi nginikeza amakhawula kambe kukhona futhi usesane uzolifaka esikhaleni naye ethanda phambi kwakhe lapha savela ngempela Van Rooyen yazobona amakhawula futhi ufuna unkotha nanginkotha kule nto lapha bese qhamuke no evidence Van Rooyen afuna manje iyayidabela kancane imbithi unkotha wathi uthi ngiyajika yize ngilaphi zokamapala ngakithi namanje umakho ngiyabupha lente umdlala usojikeze elvela manje umbatho omkhulu kulapho ke lokho Van Rooyen nalithi ushe kulo evidence nafuna unkotha ayikhona lathathwa futhi lapho labile futhi namudlamini sebalkhulu washathe kancane laphola usabapha intambo okumanje nje udlamini liveza sakulo ngapha enkundla ethi lapho Van Rooyen ayikhona wajikile lapha phambi kwakhe uRalemie Sesi lapha usesane siyabona bekhangwa kakhulu lomfo okuthiwa nguTalente nangumakho hlala ngomsebenzi phela khona usesane esikhaleni yabona futhi ukhona ngempela uTalente ehlanganisa lapha benamakhawula esizweni nangumakhawula eshikisha lapha kakhulu eyifaka emuva lapha kuyena uTalente futhi naye ithanda waliveza ke ngalena kuda ijuba nokhona umakho osephambili kakhulu kanti akama futhi naye ngale umfukenge sibona lapha bezayo manje shekude ubani futhi ukhubuza makhehleni makhawula Angela para ukhona umfukeng lapha Van Rooyen angafukeng manje ejika abantu kuyabalahla uthi
abanculuze abancayikuzisa bekade yenzela futhi masehlala nje ngiyakusikaza la sibone ukuthi uzokwenza makho makho ekufanele phela ukuthi befu athi qhamthushu uphuma wasebisi lapha lapha jika lapha makhawula engiyihlikihla la yimi lo ngela fanele sikise senda ithuba levela abana bekhona ngale ithuba ngiyidela wahakela no kwanopepe futhi usibeyisi umbata akawu futhi sesane ukhona phambi kwakhe uvan rohena wathi ni inka ayitapela futhi lapha nakasakhulina umbata yabo fukhona lapha usibeyisi waseyibisini njobona phana kuvungana ezolibusa ngapha kuyena sesane esikhala khona balina akunamuntu wathi nje thina kancane laphana talent onekhono one-talent umfoka mbaza liphumeleke laphana ku-18 iqhina empesi awu wasamdres ngale bethi siyagudla zingudla mathathe ngapha kwesukudla omashiho futhi laphana thile kancane umkotha osathe ukuthi sisekithi kancane impijana siyabona abantu fanroyena afanroye manje eza kancane laphana sepe umdlawe center awusabona evidence nansi evidence namanye wakhona fanroyena ngoba namaphuzu nje kuphela kumanje nje ayisithupha uma ngibhekile nje kanti uma bengathola-ke amanye amathathu namalanga abayisishiyagalolunye belincenga nje namanye umkota efaka kuyena fanroyena nafanroyena kunjalo laphana uyisele emuva kuyena futhi udlala kahle uzinzile uzothile namhlanje sibezi angiyombata fanroyena nafanele lapha sifonisa njani uzoyithile kancane nje wathi ayifaka laphana ukhona futhi umkotha lapha laphela ngaphandle la bola isabaloyina asimbona lapha efaka unumber 12 lapha futhi mahoka ukhona lapha ngalobe eqhubela labile emuva uthi azama lapha yazama nokho la ungena ukhona okuzolisa khona alezi lamvuma-ke hlangana ulithona lidwaba ayilithona siyema izolo umobile lamvuma kuyena esekufonini ayithe ngathi uyashoda lapha ngena lo mfo okuthiwa ngutito angezabamanje usalifeza laphana ubungukade beyofaka isikali lapha khona futhi kona lapha abele emuva kakhulu-ke manje yaze ufika lapha kuyena omukhoni ushonolo ayiqotha laphana futhi takona yamazi takona ale ukhona umakha khona usele phansi-ke laphana nokho ijubona ukhona makhawula bona ngabona manje nofanroyena angimaninikeza kahle kakhulu ngapha ngoja awu nangephutshuka lapha nangikota futhi awashawagulukela dabo noko lahamba la vida futhi umakhawula wayishaya emuva ayishaye phambili ayiqotha-ke laphana yena mugoli ihlokonono mugoli makhawula awadlusa abantu waphindumu basenjalo qaba unkota angekethwakagijabo awu lubhalo-ke futhi omunye la ngoba umdlali sengabi adlale ngabi ngayo kuyabonakala ngempela ukuthi uthi kokuqala kusho lapha uthibezeze uyangenela kwathiwa kahambe-ke ayogeza-ke ezilasi khona eduze kwethu la sikhulisha nangodapho uthola futhi ikhadi onako uphiwa kuvame ongenako aphuphe impela nako lapha ijongo uthakile lapha kumhlabeni phamsa kahle amakhanda lophumela ngaphandle khona nje yokuqala esola ukuthi balisebenzise ithuba usele kancane kusemhlanu ukuthi iwe ekhefini nabebuye lapho baye ekhefini bayofuna ukusatiyana ngilabona manje amakhanda jo awekho wayicima nokulapha naje kuthi laphana evidence bavimba bathasa vimba la
awu naphakama kakhulu ke lona yavu kungani kube khona okunye futhi nenhlabathi okusakudla awu uzoba njalo lokho kwathi siyakuyenga nje fana wathi yazama khona ke zashalo ukhona makhulu nangebhekelela abamvimbile bayamazi uyingozi uvele abantu ababili qhuba lapha ngale ya amakhanda makhulu ke phela kiswa endlini engifakazela bangicisa ngifakazela ngempela badlala nokho uche into seyazi-ke le iyayikade imnikisiwe platinum stars phambilini yaka free ke nakhona enkundleni ingathi indweba isashaywe usakhuluma nalo mfowethu uyamkhumbuza uthi yabona wena ngile manje udlamini awuthi balikhule iqumba lapha eveza kasha khuluma lekule nalitho wehle futhi lapha na wayidini nawa nalitho bantu abakaba yalla ngempela yalla nje ubona ukuthi bonke bejabula la ukuthi futhi lapha na ebuyi awu salahleka zonke lapha bantu abakaba yenzeka indaba ngelanga leliya ngishilo ngathi ngaphambi ukuthi baye ekhefini bazobe sebenzile abathumela be-Orlando igoli elishawe la sokuqala isiwombe sesiyangasembekelweni eshawa umfuking nangesibona lapha isibona futhi ngwinyalo nwabi namuhla ngempela uchipeseze umbela pale namba ende umfuking namuhla-ke uchipeseze udlulise le ndoda leya wafunda inamba la wayisho kakhulu wathi ngiyabhala la ngiyafunda futhi la igoli-ke manje elibanikeza inqabe rademeya lafile lapha no sebesti walifeza-ke futhi nangokoda uyajahwa lapha lovinjwa uJohn Mokone yabagijimisa ngempela nangumanje utalente olapha nosontsikazi nangifeza kahle kulapha oShando Kandaba Dlamini nanguthi sibalikhulu laphana rademeya hayi khona uVan Rooyen nangumanje sibalikhulu futhi sibona iqhamuka laphana Shando Kandaba sibisi wasebisini ngale nkundla univezile futhi ukhona makhawula osadlala kakhulu kulezi sombe makho siyavutheka manje be Orlando Pirates ithelo ngibongola ngempela kumanje nje bosebengeza imzuzu emine sele kancane ukuthi uphele lo mdlalo angofuthi umakho uyagijima ngale uyavimba ngempela indawo yakhe ayijwayele ukuyidlala la angowe manje bayivimbile lapha kukhona evidence ayithoke ithi futhi aqhamuke umuntu ke no beyibeke kahle kakhulu nangumbatha nalo futhi amana ithuba nangu evidence akunamuntu feza ke lapha waba ngono ke khona ngapha ithuba longathi ngahle kuvele baloyi nangibona lapha indaba na wathi ngiyiphinda futhi nangishubeka phansi ke no kube khona emuva lapha lo mfowethu uJohn Mokone sibonile bonke ukuthi njalo khona ngale mashiko kulapha indabeni akuna kwaba muntu shami ethanda-ke umfoka Gasa ngoba uyophethe iwashe ekhulu wena futhi obonayo ukuthi udlalwe kanjani namanje bakho akho lo mfowethu ongena Rademeya uyazama lapha sibone ikhanga lo okuthiwa Kakora Kakora faka kuma nanguJohn Mokone udveka isikhala nanguJohn Mokone watheza labo baloyi no lamhlula lelobhola ngoba yatata mazama ukujaha isikhathi nanto incengo futhi lapha uJohn Mokone namanje baloyi uzobona nanguJohn Mokone ayikhona Fabrina namanje baloyi nabaloyi thetha phela nabaloyi futhi amakanda Rademeya zashaya esendleni kodwa nokho wayikhomba Gasa ngisho ngathi akananazi futhi akangingizi mase nje ebona ukuthi lokhu nginesiqiniseko lapha ngiyalo nokuthi kwenzekeni la nanto ukuthi hayi besikuthi sithanda hayi uqinisile umfoka Gasa besikuthi kakhulu lapha siyawusibona yabona ngathi Rademeya alivimba nokho John Mokone taxi ukhona ukukhulisa ukhona lapha inkosa ngapha lenkundla mashiko waphisela ngalo-ke nokho yageleza manje Orlando Pirates
ingozi ingase vele lapha ithuba mashu khona futhi laphana Maswanganye ukhona futhi uNkotha wafimba akasophi Maswanganye Mbatha namudlamini ithuzo vele lapha futhi ayikhona labile emva kakhulu ke nasibeka lapho khona futhi uShando kaNdaba ayikhona oyikho Inji umakhulu bamgahle ngempela bamfaka ebhodleni elincane impela bambeka bapheka ngobhojwana yamazi ubhojwana lapho futhi lapha nomasakhala ngapha lenkundla sibona kamanye namasheko futhi usadipane lenkundla khona manje Van Rijn, via Bunyalo Lago, Goge, Alfa La Pena in cheapest pilots. Sematatu kama jamaa kona Orlando Pirates. Makana no kana vela kulta Epstein no pale ila kana baka usu. Shango dad. Ai tlepala ya wazo mumpu inkus bala ngayeso inkus zo ngembe bekade kubebelele umthongo ethe ngqu ngazosebenza lapha maye khona ubukele amakhanda phela bana walethula emthini futhi yena Gilberto nathi sizolena ibheka not yaseAngola engxenye yalapha eMagesi FC ukhona umlapha owalivimba kahle kakhulu cheapest ese kulbeka kahle khona le andoro manje chona khona Van Rijn awathi lo Van Rijn wethe naletsho wena futhi lapha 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 nashako lapha lo khona apha inkonzo bayazama futhi ithuba lokhona lo uGilberto namoviyela nalo ithuba ke walivimba uChipela ngazanganyakazi ukunyakazi bezongena kade khona Rademir lethiwe lelibhola kahle kakhulu ngale kubanuzika kade umfukile usekhona naye nokho Dlamini lo ethinte njalo ke lapha phakathi eseswini sesane ayikho lapha ukhulu kusesa enikeze futhi yena uGilberto manje uviyela Gilberto bamvimba wakhuza lo vele waduba lo njalo sithi kamnandi ekhaya sathi ukuthi ngabe phela uyohamba kanjani empilweni ngosuku ngoba nakuya sokusilele khona elilodwa kuphela angithi lapha ntamani umfuke akwavimba mashekho lapha umfuke futhi zakuncenga nje kwasembekile aliveza ngapha kuqhamuka banina Gilberto bamvimba labathi hayi ungene la kwanomdlandlandla mfuke dangoyini mfuke futhi khona lapha ngaphandle ke nokho nangibheka simbonile namhlanje mabasa namagoli amathathu eyedwa ngento edlala lapha nayo iMarumo Gallants ayithinta ke futhi ukhona lapha manje lokhu ipase njalo uma Swanganye Mbatha Mbatha futhi unetalente ke lo mfana bathatha manje ibhola lakhe kancane kunabo lo esunduza ke lapha usandukela ngamanje uSirotho vela khona ke lapha phansi lapha uMasekhela baseAngola beka panda phela engathi sebekhathele manje uDlamini simbona kahle kakhulu lapha ukhona futhi yena uGilberto simbona kuVieira nango sesane ngale nenkundla uzoqhamuka manje wena wayizelo kahle ngemathupha uMathupha ugift siyamkhumbula uphume uDlamini sebenza ngena la ngoba ibopho lengalela phola ithuba manje lapha sabona ukuthi ngabe bazokwenza ngokusekhona ngale umfukenge sekhona futhi Mbatha elibela Swanganye ukhona
bakwenta belathathwa basempuca ke libhola kusaba lapha ema-KSFC kapela fukushisa pana itima ujilpeto alithuke nje ready pane balivime lebhola ngizela phambizo isithupha siswilekela namanje makho ayijika abantu ke lapha basongani lapha futhi apha lenkundla ukubona ujilpeto wavele wayimela nje ngakhumbula inkosi uJomo yake ibambe izime phezulu kube mnandi hleke idube inkundla asibona bonke ikona fuke ngapha uJilberto kweyini languvira futhi wasedla abe no kuzodlima kalula nje awu yango-ke bethi yazama lapha noZorotho walibamba uJay ngale okushiya bana lo mfowethu ngena manyane lapha ngaphandle khona hit engasithi alimonakalo omkhulu kaDebeya uyawabheka nje akaDebeya kanti ufuke bafake igoli elikhona kumanje nje shayi khona ke yesihlanu ongela amakandela banguba ela bekunamanje sebethe Olivier, Olivier manje uJilberto. Gilberto uzofaka emuva nayithanda wathi ngiyalibuyisela ngempela uyangizwa-ke namanje uMarco eqonda kalapha futhi naye ngokunjalo khona uMasongane ibekade khona lapha udlala kabi laphana uMashiko engxenye enkulu-ke yayimagesi la okungadala umonakalo nakhulu udokotela okukhona laphana uMasongane khona futhi nomfukeng odokotela bayakwazi ukuthi iy'nyawo zabo bayisebenzisa ngendlela edida ababamakayo nawubhekile lapha nabaya akekho lojomba labathile namanye umfukeng asibone lapha la hamba noMarco shaya kude lo mdlalo lapha ePeter Mokaba Stadium le endala ayiqokotheke futhi amakhanda asebenza lapha laphunyula namanje kasuka lapha noVieira namanje Gilberto efaka